wami lo enginaye wayenomshado manje kusho ukuthi ngase nami ake ngifake nami ezivaneni ukuthi ingane yami nayo ikwazi ukuthi ibe nevideo I mean ama DVD kanye nelokhuza kanye nanezithombe wayezozenzela ke mina ngaze ngithi hayi ngiyacela ngane yami ngoba labantu mhlambe ababizi bona kakhulu iyona nto engakwazi ukuthi ngikwenzele yona ngoba anginayo enye imali isithe iyasebenza manje ke ngaze ngithi ke manje indodakazi yami iyasekujabulela lokho njengoba bayo ngoba phela isiyangishiya isiya emzini ngase ngibhayela kulona ke uhlelo ngibechazela ukuthi lo muntu lona manje sekunesikhathi over 3 months manje ngilo siyamfonela kubanjwe intombazana ucingo ethuke nanendodakazi yami nami manje leyo nto kawuthi sengize ngakhathala ingakho ngize ngabhayela kulona lohlelo kuba alungisize ukuthi ngiyeyona le ndoda le ngoba manje ngiyabona ukuthi mase ngifike ngedwa lapha mhlawumbe ngabe khona olimalayo kulimale mina ngilimalela into yami noma kulimale yena bese ngiyaboshwa ingakho Asinankinga nembombozana yakho ibhayile zangoma kodwa uyayibona ngikushilo lo moya manje ngiqhamuka ngale ndlela okay baba bengisacela ukuthi indaba uyiqale eqaleni ukuthi umfethu kanjani usilandise nje istory sonke ukuze sizosizwa si-understand ukuthi kahle kum kanjani into yakho noma kuzochaza noma kuchaza undodakazi hayi kuhle lokho ngizozama ukuthi ngichaze okay ya ngoba phela mina engakhipha le mali ukuze ekwazi ukuthi engishuthe njengomfana engimaziyo wasendaweni ujayi yena uyashutha wenza yonke lena nanethombe ngase ngithi ngase ngiyamcela hayi ngoba kokuyena yedwa kodwa ngoba ngangenzela umuntu wangasekhaya ukuthi naye ekwazi ukuthi nemali ngimlungisela umfakele isimo yebo manje hayi yena wajabula kabi manje ke ngase wathi into akazongenzela uma bekushada undodakazi wami usisi lo sihamba naye yebo manje ke ngithi ke mina hayi ndodaka uzozaka uzongishuthela kungabiza mali ngambizela kwami hayi wafika ngempela hayi saxoxa hayi umuntu nje ohloniphayo omuhle wayibiza emalini yebo wangibiza imali engango 5000 isiyonke usho ukuthi ke waseke ejika ke ngizomdepositela ngoba ufikile ngosuku lomshado so uwenzile umsebenzi cela kancane singagagameli singayi ngamandla siye nje kahle umfowethu wayezokushuthela kwakho yebo umshado wendodakazi yakho okay navumelana ngosuku nakho konke wafika yebo konke wakwenza kahle wakwenza phela oyini ke sibeka lama ukuthi konke wakwenza kahle ile nto ke nami ngoba phela manje yena akasayibambi ingcingo zami noma indodakazi ibalekela manje sengasayibambi nami le nto ke phela ngithi washutha Toma kuwena i-customer always ngaso sonke isikhathi lihlezi li right even if noma li wrong li right ngobani wena ulwela isinkwa sakho ukuthi sihlezi sikhona noma kuthiwa obaba benza noma yini bahlezi bazothi asibizeni usibani okay ngicela ke mfethu njengoba ngifuna naloko ukunderstand before uchaze sakhe istory okay sengicela ke nawe ukuthi ubeke sakhe istory ukuthi wenziwa yini ukuthi obaba ungayi-anti icall yabo kwesinye isikhathi uyi-anti kwesinye ungayi-anti and ubabalekele ngicela ngichazele nje hayi nento yokuqala futhi into engayisho bangiqasha yabo first thing nje i-price abayibeke etafuleni akuyona i-price esasivumelane ngayo nabo ngoba u5000 ngangisuka ku10000 kahle so ngenxa ukuthi vele umuntu wasendaweni imake mfethu u10000 ukushutha bengizoshaya nje i-video plus nezithombe yonke into ngi-edit ibe full package ngo10k so ngamzwela kuba yabo ngamshuthela ngawo lo 5000 wangineza 2500 so uma ngingeza 2500 ngathi angizomenzela because vele nami ngisayiveza yabo awushaya umsebenzi uyazi ke nawe ukuthi imshini lesiyisebenzisa sometimes you win sometimes you lose yabo so mengi-editha cha phela ngeke ugembule ngelokhu njena zababa ngicela uqhubekeke istory so mase ngi-edit i-project kanti ifile izovele ishawe i-virus angiyi-installanga anti-virus ngamtshela ukuthi ingcingweni basasifonelana okay yabo wagcina sengithuka kubaba nani
iyona ireason yokuqala yenza ukuthi ngingawa-answer ama-calls abo. Yabo. Manje ngiyaxakeka mase sezongizela nani manje namakhamera nani because into ekade sayiqeda leyo ngikhuluma. Imali ngakuwena. I-deposit ingakumina. Okay. From lo 3 months lo wena ayikho nje nento encane nje ekuthintayo noma nento ekudlayo ukuthi nginemali yabantu and futhi nginomsebenzi ekumele ngiuhambise ebantwini. Ngazama ngazo zonke indlela nami ukuthi ngilonto nje ngiwa-back up ama-files. So angavela ama-files lapha. Ngabuyela back kuyena. Usho ukuthi ngiqamba amanga ngamfonela ngamchazela i-situation ukuthi ngibhekane nani kahle kahle. Wangithatha wangibhekisa le hey ndoda ngifuna imali yami kanje ngizobe sengiyithatha imali ngoba sengayisebenzisa already. Ukinstalla kwaba ama-software lawo ngisuke ngi-editha ngawo adinga imali. I-program le eyoku-edit rana online. Lalela yabo mfethu lento oyikhulumayo. Hayi mina ngiyaqala ukuzwa. Abahlangene ubaba nalento oyikhulumayo. Futhi ke lokho ukuthi nandaba. Abahlangene nabo lokho. Ukuthi futhi lento oyikhulumayo amanga lento ukuthi kanjani online. Amanga lento oyikhulumayo. Wawukubi manje senza ukuthi amanga manje angisa-understand kahle nize ngani vele. Lalela mfethu. Kumele wenze okugodwa. Kodwa isikhathi sami ngeke ngisemsebenzini ukuthi Mfethu. Esethi isikhathi Imake wemfethu. Yazi la into ebalekile kakhulu. Yes. La into ebaleke kakhulu between nkosisi nobaba. Bafuna leya lo lasuku liya. Ngiyikhumbuza. Bona abanendaba nemali. Bona bafuna leya nto le ababe kudingeka nomsebenzi wawuqashelwe wona. Isazoba nabazukulu la. Ngoba uganile umntanami. Uzala ingane lapha zizobuka kuphi? Zozwa ngendaba umshado waka kanini bebonaphi? Izipho na ikhumbuzo. Nawe manje senaso isikhathi sokulela isikhathi. Hlala phansi. Ngiyaphumela ngilambaza. Lalela-ke wemfethu. Ibalala wena. Cathi uyidwe. Baba. Cathi uyidwe. Hayi ngadlale wena phela thina. Ngadlale wena phela thina. Awubona wena usithula. Awubona masithula. Izinto zethu ngeke uzokhomba kanjani. Asibona Popeye. Imano. Lalela ke mfethu. Lalela. Ngifuna ukusondela kuwena la ngoba ngiyakubona engazuthi unokukhomba umuntu omdala ngomuno wenziswa yini lokho? No, uthi manje noma uhlanyiswa ile mopho egcwele ikhanda. Ngingenapha nje lento. Kahle bangisindizela amamopho noma manje benzela indaba yethombe la. So ibamba ngempama iqathakele le mopho. Hayi awuzame lokho, awuzame. Thula uzobona. Awuzame. Mhlawumbe nampela nginayi backup. Ngicela mhlawumbe into backup yakho. Siza ukuthi nawufika backup yakho la. Nama ngibe nabantu abazodefenda. Mfethu. Ngoba lakho wena ushintsha manje wosifika backup yakho wena. Wena mfethu awuyenza lento. Nalaba backup bese bakubackupela masewenze kanje. Njengoba ukhomba umuntu omdala ngomuno ayike. Yabona wena la angiphumi ngenalutho la. Ngiyakutshela khona uma uwenza awubazi abantu. Obazi nizobamba inkunzi la akubamba inkunzi. Wemfethu. Wena mfethu awubachazeli futhi awu-explain kubona ukuthi ubuhlaleleni u3 months wonke angazi mhlawumbe sekumele bethu angazi kumele ngiyichaze kangaka. Cause sakhuluma nabe efonini namanje futhi ngiphinde ngiyabachazela into eyichazayo imshini istatile wemfethu nalento vamba ichaza nalento vamba ichaza uthi hayi yeba madam noma
ayikho into ezophuma la. Okay. Phuma la le phone yakhe. Ngicela ungibambele lapha. hayibo Ngibambe. Ngicela udonse lapha. Ya, imana le phone yakhe. Na uthatha. Yeah, good. Yeah. Unekubaba uphathe umshini lapha enyaka. Iphi phone? Okay. Phone yakhe, eyakhe lo phone. Yeah. Waza ndutawuzi bambela. manje so ngezingane zekeepers ngakhamba no-2500 Bekumele ubanike wona. Bekumele ubanike wona. Bekumele ubanike wona. Aniketelelwa nami ngikhulume nebackup yami Kanjani? Beka la bamba ndutawuzi. Beka ya. Efethu buya ngakaphela akakampheli. Ya, khize kubamba. Sasa mfethu esikhaleni sikatombele yazi Efethu. efethu